Ikusasa lakho lisezandleni zakho, kwenzeke Ningizimu Afrika asithathe ithuba sinibingelele Sethemba niyaphila ngasemakhaya igama lindo kuhle usibongiseni ngwakhumalo nina bese sesifikile nabamhlomane evudla amadoda idlodleni ophapha ekhanda kamenzi damntobeza sengathi yakhalwelila uthi igula kajama lichithekile lichithwe engqolo endala ngithi wona la bathi mbena kabhusho bukali inkulu inkaba ifunge nejokeni benesibindi ibuthelezi ukhuthaza umuntu akajama bemthoya emcofula bethi akubusa kubankosi kanti laba emgcoba khona ngempephetha mlandela sanibona Ningizimu Afrika #kwenzeka podcast #kwenzeka podcast unawe uyasibonela eceleni kwami ngiphethe bani one and only bahu bear mfowethu asibingelele sikwamukele kuhlelo lahamba phambili eNingizimu Afrika le kwenzeka podcast usawufikile mfowethu awusuka nineka bo ingane mina unkokho yomnumzana basabona befaka amazaba nayisadle kwakona awusuka ninobahubo abanye bathi ubahube angisho into eziningi angibingelele nje mfowethu ngibonge nami ukuthi ngigcine ngifikile ade kangibuka insizwa yishintshana sengifikileke bafana bafana usadle nomphezulu mile leyo nombolo wonke umuntu ayikhanda bafowethu awenishaya izandla ngaphakathi bafowethu samukele one and only bahuphe bafowethu hawu izandla izancane ngasiba ngaka la endlini unjineli uyacofa cha mfethu sibonga kakhulu mbukele kwenzeke podcast ke siyabonga kakhulu bahuphe bafowethu hlezi kuyintokozo ukuhlala kulesi sihlalo nezinsizwa ezisuke sezimkantshubomvu ama legend uyabona ama legend mfowethu uhlale nezinsizwa ekade idonsa mntaka baba siyathobeka kakhulu njengoba usho ukuthi useze wafika kade ngiyifuni yakwethu hayi futhi manje njani yale mntungu angiyeke awona mntungu futhi izinto mawuyinsizwa sheshe futhi fanele ube busy mawuyinsizwa akweni nje yiba busy bese kuba ukuthi indoda yakhe iphila ngaphasi kwesinqumo sayo ukuwena ukuthi ubusy ngani mawufuna ukuba busy ngento ezosheshe ikuphindisele emuva shona khona iba busy mawufuna ukuba busy ngento ezokwazi ukugcina isikhathi eside la iba busy kodwa kusalayo nje insizwa ngizokhuluma nezinsizwa kakhulu bana busy man yiba busy man ma umuntu ekudinga nje ngakutholi angeva ngakutholi ngokubaleka angakutholi ngoba ubusy and umuntu uzame ngayo yonke indlela wazogcina ngitholile so ngibusy mina ke ngibusy nje nokubhayiza bengisabhayiza kodwa ke sengiqedile ngaze ngakuthola ufayisaza umuntu omdala uyazi nabo bethu mina nawe sisuka kude kwelazi ukhalo kusekuyintokozo FM usaphusha ngaphusha nayi mfethu podcast kwenzeke ngomunye babe isupport bethi phusha ntwana siyakusupporta so far khamba kanjani mfethu uyayibona lento ezanywayo mfethu ukuthi hayibo nayi into yakithi khula hayi ngane yakithi njoba ngisho ngithi kade ngangizibona izinsizwa lana ngibone oza kwethu abafika endimeni ngaphinda ngabona oza kwethu asebebadala endimeni ngiyabuka futhi ukuthi cha sisaya kude mina ke bafethu angilona celebrate ngiyakuzwa nje ungenza umuntu omkhulu mhlawumbe imisebenzi yami ke kodwa mina ngumfana nje mfethu ozikhululekele yazi ukuthi usuka kude nalento mfowethu sisale kwintokozo kuze kuzoba la phusha ngane yakwethu mina ke nginenhliziyo kaThixo ungathi swawubube ngiyibone ebusweni la emoyeni wami ngimuhle ngidlula wena njengoba umuhle nje wena ngiyayithanda into enhle komunye umuntu ngiphila leyo mpilo mhlawumbe ingakho nento zami angisona isigwili mina kodwa ingakho into zami izingame yazi indaba nginenhliziyo eyamukelayo nginenhliziyo eyithandayo into enhle so vele ke kodwa ubuhle bomuntu abube senhlizweni lento kuloko ukuthi uzoba muhle ebusweni ubuthakade hayi awuhamba ufe so qeda kusasa lapho umuntu omdala ngicela ungiyeke yazi umuntu omdala ngihle ukuthi mazingelela ku podcast uthi hawu uwazi ukuthi ku TV kanti kulapha wemuntu omdala uthini mfowethu phela sithuthele emjondolo phela mina ngithuke kahle mangibuka lento efonini ngibuka bechaza abafuthi la bedlala izinkabiki ngithi emhlanga semhlanga kufuneka ke manje umuntu ayoshona evumbuka ke mase ngithi ngiyafika nginika location kuyeqiwa amanzi la ngezansi umuntu ungagqoka amateki ugqoka iquzu
Tshela insizwa isazosuthi. Nilenzayo please. Ngokamaqhuzu. Kuyeqiwa la kunamatsha u4. Lokho salecela sifoma gcina kwamathathu elakho elakho lika4. Elambele ka4 please singaxabani manje ngoba ngathi ngisazoba mningi. Mfowethu ngiyazi mfowethu ngijabulisa nje mfowethu ukuthola ngabe yami ngiyazi ukuthi ngifuna nje mfowethu ungena ngoba hayi mfowethu uma ukhuluma ne-legend izinto nje lesesizidinga thina sesifuna ukubona lento esesayidini ama-podcast siveza lokho sifuna ukubona lento esingayijwayele uma kube siyazi mayese stage siyamazi mayikhipha umculo sifuna leli side esingalazi lokuxoxa uhlale awuxoxa sizwe ukuthi yile ngaka ngalomuntu uyayibona indaba sifuna lokho kodwa ke mfowethu ake size la ngifuna uqale before singene emculweni nje uyindoda engihloniphayo engihlezi ngibukela kude sekaningi kunotice ngizobala mhlambe nje oza kwethu engakubona kwabaningi basupporter ufika ngokwemicimbi yabo sebeyihlelile nangokuhamba kwabantu emhlabeni uyakhumbula nje siyofihla kwamaphumulo la ngaqala khona unotice ithe wawuphe kanti umuntu univele sasofihla uZulu Glamour sahamba sawofihla umaka siphalaphala sadibana futhi kwanto ezimnandi lezi inkabe ezilingana nami angithi ukuthi umuntu ku level yakhe so kodwa mangiphe uthi hayi leyakwethu shuthi uyohamba uyongcaba konongoma le ngiyophapha manje isitheleka isho ukuthini lento mfowethu yokwazisa abantu abaphambili nokwazisa abantu abangemuka kahle ngithi ukwazisa abantu ophila nabo uyayibona lonto yabona Khumalo mfowethu mina ngizokhuluma iqiniso ngelithandwe mfowethu mawuhalile ukungizondela leqiniso please gijima ngoba noma ungangibulala wena uzosala ungenayo umuntu nakwafihle zakhe sesihambile engabe kakhulu la umuntu mina ngazitshela ukuthi ngizoba umuntu wabantu lento depende endleleni engizalwe ngayo kusukela nje ekhaya yes ngizalelwe ekhaya mina la kugcwele khona abantu abaningi sure manisuke nibaningi ekhaya mfethu ancengwane ayikho lento ukuthi umfana kama hayi utshelwa lokudla kufika sekuphelile lapho umbaliwe amaqatha lapho thina ke mina ngiyakwazi ukudlela isitshele sisodwa nibu 12 futhi ukudla nisuke ukudla kade kusale kwabantu abadala bakuthululela la bese kuthiwa idlaka sidle mawudla kancane uzosala phoqa ukufunda lapho ukuphanga mawumfana so nigcina nilwa kwesikhathi nibanga ukudla leyo nto yenza ukuthi ugcina ukhula wazi ukuthi omunye umuntu kuphilwa kanjani naye uma umuntu ufanele ukwazi ukuphila ndawonye nomunye umuntu nisherishe into eyodwa isuka lapho ke lento emumva iyanyuka nami yazi yazofika la ngiqala khona umculo mangiqala umculo ngawuqala eyami into nendlela engizalwe ngayo emculweni ithande ukuhluka mina mntunga ngibanga no connection lezi ukuthi umalume uyi-owner manje uzohamba e-engineer ayothi manje dlala umfana wami la beqele lapha hayi mina ngibanga naleyo nhlanhla mfowethu ngasizwa nje vele futhi ke mina emculweni mangizokhuluma iqiniso ngangizwa indlala mnama unekhona engafuni njengoba futhi baba mina ngangiswa indlala futhi emculweni ekhaya bokuhlusheka isimo besibheda ngangiya ngoba ngizitshela ukuthi ngibona abacula becula kahle bethandwa abantu ngithi mhlambe kuyabuswa la emculweni yafika yaphambana ngaya kodwa ngathi ngifuna ukuya khona ngabona ukuthi akusenjalo ngase ngithi angisahlehli ngayilwa lento yokungahlehli ngazi ngayikhava mina namanje nake ngangivele mina ngingalwela ukugwila ngangilela ukuthi ngilale ngidlile and namanje ibambe ngakho lento engiyifuna ngilala ngidlile boy angisona isigwili anginamali mina bank nje ngino 450 osela futhi wakhulumela kude akhona kwakho phela la akhona mina ngibona othi ngixokela indaba webadlela phakathi mina ngibona engazi uzohlupha wefuthi wathi wazogibha isithelo ebank lami benginenkinga elingabi yazi bengukudinga awusengu Mr Pin Mr Pin ubahlaya mina angilweli bafethu ukuthi kuthiwe hey ubahophe meqhamuka ngengothofu no nengadlangahla so nendlela engizokwenza ngayo izohambisana
nendlela engicabanga ngayo Mfowethu. ingakho uzongifica kumuntu ongelutho noma umuntu othathwa kancane ungifice ngikhona ngenza lokho kwenziwa abanye abantu mangifika kudliwa mina Stephen Fengihle mangifika kukhalwa kukubi ngiyafika nami makukhishwa lokukhishwa ungikhiphe uma kukhona insizwe edlulayo noma edlulelwayo angithi hayi ngeke mina angiyilapho uzongifica khona so ngumuntu ebantwini leyo ukuthi nginento engiyembethe eyikhona engaliphiwa uThixo iqiniso lithi ngayiphiwa leyo yabo into futhi engathathwa yabo ngingalala namhlanje ngomculo ngithi ngiyavuka ivoice ayisekho kunjalo sokuphelile so ezinye zezinto mfethu zithi yeka mawumfana ukucabanga ukuthi uNkulunkulu wabanye uNkulunkulu kuphela onento engeke ishintshe wena kusangenzeka ushintsho ngisangasina lapha workshop ngibuye ngihambe ngiqoshela abantu ngithi ngibuya nje workshop ifortune vele ngishaye phansi ngakusasa ngisenamlenze dani kuphelile makade ngineentombi bezithanda imlenze yami zithi hayi phela isekho imlenze hayi susele wedwa ke manje sengisele ngedwa mhlambe nje vele ibe khona imlenze vele kulimale nje into nje ethile yodwa athi hayi ngoba isasebenzi khatha sinto 20 umuntu omdala mayelele esibhedlela mayisiphapheme mhlawumbe noma ukade unengozi noma kuthiwa i-check into eyodwa nje ukuthi mayike ngikwazi nje ukuthi ngingayi-check kuyimanje mina we babo anikahleli yabona toyivelithi makusebenza wona uthi hayi-ke sekuphatheke kabi kuphele 2 days ubona inganyakazi ukuthi hayi namhlola uvela ubothi ngilabo ukuthi ngishawe umhlaba ngamela ukuphathwa ikhanda ungihlekani yena umuntu angihleka ngoba nje makuthiwa hayi mingasebenzi lonto baba ingane azikho umuzi hawunawo ngoba phela umuzi bafethu mama uyindoda ngisho ngawakha indonga unendlu wena awunawo umuzi ngomuntu wesifazane ninomndeni na umuzi ke lo kodwa nje ma uyindoda uyimele nje uwedwa nje hayi wena unendlu yokulala wena so manje le iyona yakho umuzi mfowethu 2 sine stress thina madoda thina sithukwa abantu ekseni abaye bayajabula abaye bashita abayithandayo fanele imali shonilanga ujabule keep stress hayi yakho shayile ihlombe umuntu omdala uyakhuluma nina umuntu omdala ngeke wena mfowethu bengikudinga ukusala bengikudinga bekunenkinga eningabi nawe ungakuthola kwakho bekungistressa kodwa ke sekuthola ingakho sengijabula ngakho sengojabula unyaka wonke bekezela mfowethu mina nguhlupho kodwa enhlanhla ke ngicabanga ukuthi nguhlupho oludingakalayo ngoba esilidingayo mina angeke mina angithanda ukuthi kube kuphi ngithanda kuhlale kumnandi futhi into engiyenzayo ngiyenza ngomtsizo wacabanga ukuthi mina mawuzongifica ngihleli nawe ngizolokho ngiyimanda ngihlele khoneni ungifice ngilo ngithi sorry kancane ngizothi mina hey wasala komiri oh sengisho language yakho sorry kuphi ukudla ngeke usize ngenyanga ngisasa sikuphi athi hey kuphi ukudla kanti ngeke mina ngilambile mina ngakufanele lento yokuthi kulokuthiwa ugqoka amabhantshi usemcimbini omkhulu uyobamba ulayini labo ngimbona umuntu ephaka angaze bangiqede umuntu wesisi wena ngilambile ngidlela yazi wakuphe ngathi phela ngiyamhloniphela ubhuti ngiyasho phela ukuthi hey nathi phela simukela umuntu lo muntu maye namase sihamba lezinto esihambayo hawu eyakwethu mayisikufuna nje ukudla kanti ubani futhi lona kanti ubani manje futhi lo mina ngiloni celebrate ngiyumculi yabona ngisho mina mfethu umuntu ngingaze ngithenge ibhanoyi mfowethu mangathiwa ke impumelelo ngithatha izingibeka lapha ngolipake workshop mina ebhanoni lishayisa abantu kuba inqaba lapha ithumba sayikhipha vele ukhona umculo engifuna ukumzuma ngayo ngifuna ukumzuma nomculo engifuna ukumzuma vele akakade uphephela umshango ophephela ngimshaya ikebhisi beyiceleni engidlale laba mina udamdala into vele ngoba manje masilwa kuzoba khona nina lo nizohlupha la nizosibuza phela ngumzume bese ngilushayeke ngephutha umzume ngophephela ubhanoyi ngizomthenga mkhulu uphephela ya mkhulu uphephela kuvele ngimfonele ngithi awume lapho ngiyeza athe manje ngibe ngehlela khona yena qhu wena ugcina futhi nje ngegcoka malivela phezulu uzothi kuyehlisa inqolo yomlilo ya hey hayi ugqoka amadoda athile lawo mina ngizohlupha ugqoka umhlupha ngendlela le
mina ngihlupha ngale ufuna phansi yeah futhi ke hawo ngakhumbula esinye story yazi ukuthi mfethu mfowethu masikhuluma ngalawo madoda mina oza kwethu labo ngoba bafethe iqiniso lithi ama levels ethu halingani hey mfowethu mina ukhuzane ngeminyaka oyingane kunami umthandeni angazi noma siyalingana noma uyingane yini kodwa umthandeni ngiyamazi kudala kakhulu esako 17 uyamkhumbula esako 17 umthandeni sinemlando naye ukuthi ke indoda leya esiphilele nayo yobheka ngoba indlela esiphilelana ngayo sazana kude ngiyamazi mina umthandeni esahlupheka ngiyamazi umthandeni mina esafarisha ngempela yabo so ayikho into engijabulisa njengokumbona kulezi ngakulona ingakho futhi ukuthi noma ngabe sengibona sekulezi ngakulona ngimshayela izandla ngoba ngangiyifisela impumelelo yansizwa ngoba fana lento yakhe yokuba yinono leyo yokuba clean yokugqoka kahle yes akuyona yamanje wayiqala umthandeni esahlupheka lento egqoka nje izinto ozibonayo cha kodwa uthi uyabheka uzojika naye uqondanisiwe kwaya ayibevele eqondanisa nje mina abakugugile kodwa khona manje kwaya ke wagqoka ke manje segqoka kahle ke nemali seyithi senkhona agqoke and ngishayela izandla leyansizwa kakhulu ngoba besinayo endimeni mina ke nje ukuphetha kakhulu kodwa kuyabonakala ukuthi sesambe sasafika la sikhona ngiyabahlonipha kakhulu benomfowethu ukhuzane ngoba ukhuzane wesinye sezikhondla khondla ezikhona engeke ngize ngikubalekele ukuthi shana phela ukuthi ugane uqalo wena hayi mina ngaganwa ngoba asikabe khona isicawu uma usuganiwe uganwa ukusinelwa yabo nje mina nami ngikoleta leyo nto uma ngeke ngenza leyo ke sengingathike ngiganiwe ngamamaza uganwe eqale kunami ngoba ngokwesintu uma usaganwa ngalenye indlela usase awukaganwa ngokwesintu uganwa ukuthi nginengothi uganwa uma so usineliwe beza abafowethu bazoba ofakazi zabhenca insizwa kwasinwa hayike leyo nto siyibiza ngani ngokugana njengamanje nje ngumfana ngingazibiza ngomfana ngoba yena useyindoda ngeke kwabangane igama lomnumzane ngazokuthi yini umnumzane yini kanti umnumzane futhi hayi lapho ngahalela ukungaphawuli kwesinye isikhathi ezinye izinto zifuna ukuthi mawusamncane ungaphawuli uthathe untanga bakho nje labantu baphawulile hayi baphawulile nabo ngokokupolitika kodwa futhi ugadla abadala kodwa ngokwesizulu yeah bongafanele bokufanele sivele sithathe lokho ngoba kumuntu ke ngesizulu sona isizulu sithi umuntu ufunda aze isizulu sikhulu kunathi vele ngelinye ilanga kuyoqhamuka into eyobiyintsha kuyongafuneki ngiyilwise lento kuyofuneka ngiyithathe uma nje nginesiqiniseko sokuthi yona kuyofuneka leyo nto ngiyithathe ngamema ngifuna ukuthi abafowethu ngiyabathanda ngiyakholelwa kubona futhi ngiyazi ukuthi bangaphezulu kwethu ngamandla mina ke ngiyavuma la kwi microphone yakho banamandla labafana futhi bobabili banamandla kuukuthi ke kuyomele bazi ukuthi ngikhona njengoba nje ngingazi ukuthi uyena mupho unumber 1 kubona ngoba ngelinye isonto kuba sengathi omunye ngelinye kube omunye ngicine ngingasaziki kusho ukuthi angithi unumber 1 uwe bhuti number 1 ibone bobabili ngoba akekho ufuna uba unumber 2 mina isikhundle ngisidlayo esika number 2 njengoba bebangundana number 1 unumber 2 ke yimina ongamile ngoba ngiyalwa futhi ngizofuna ukuba unumber 1 okay umthandeni number 1 ukhuza unumber 1 babangu number 1 babangu number 1 awube number 2 yimina unumber 2 ohluleka lapha na kanye number 3 ohluleka unumber 2 akanye number 3 ngoba number 2 owami ngiyasho nje hayi ukuthi mhlawumbe siyancengana kaleyo nganitshela ha uyabanika 1 kodwa 2 cha wami 2 uTomdala usakhuluma indaba yegcoka mthi naqala lemumva mina ngikhumbula ushaya igospel ngisafunda lapha eThekwini College eBrea Technical College ngenza izifundo zami ze-HR mangidlula lapha workshop kwakusekhona babugumede ngibuke lensizwe ohamba nenye insizwa hawo ingena kanjani lento ngiyazi umlando mfowethu iyakhuluma lapha ku YouTube thina siyathanda ukugcina ihamba kanjani lento uBhuti Omdala hefethu
lento ye gospel isuka kude nami. Yes. Mina kahle bekuma into ebigcile ekhanda lami uMaskandi. Yes. Kodwa ngathola amathuba egospel. Oh. Yabona. Mina ngiqala nje ukuvela kwento ekuthiwa yikhona. Iyavela ngokuthi ngidlala isiginci, yancika kuMaskandi. Kodwa amathuba aMaskandi avele angaba khona. Amathuba avelayo kwabila wegospel. Kanti vele ekhaya umalume wami uSikhove esikhulu esashaya amaphiko phezulu omuzi wendoda. Unebandla leZayoni. Vele ke ekhaya mina bengazwani nokusonta kodwa bengisonta ngenkanike. Ngoba phela bevela ngitshela ukuthi akusikwakho la. Uyiqeda indaba. Yiye kosonta. Ngisonteke. Kanti ngesikhathi ngikhonza kanjalo nalento yobukholwa noma yobuyoni. Yes. Yangisebenzisa yangisiza ngizothi yangisiza ngizothi wangisiza ngoba ngesikhathi engifaka ngenkani kulento yasesontweni la lethwe kwangena khona into ye gospel kani ngizovela amathuba ayo futhi iqala ngagcina ngiyisebenzisa kwaya sasagcina sesiyovela kubani kugumede kodwa ngiqhamuka ka gospel kodwa kahle ngivele ngani kuyinto ekesegazini lami kwakuyini kwakuMaskandi ngenxa ukuthi bengikhonza esontweni ngilo ngifunda into eziningi ze gospel namathuba avela kwaba we gospel leyo nto yenza ukuthi ngibone ukuthi angingawadedeli manje kwi gospel ke ngavele ngaduma kuphela nje ngaduma kwaba mnandi lapha nginanga ngisho imali eyi-30 Ucula usibusiza ngoNkulunkulu uhambe workshop. Ayina uNkulunkulu angimazi njani mina. Ngoba phela kwakufanele ukuthi ngalesa sikhathi ngilapha ngoba ngisasebenzisa yena. Kwakufanele ngempela ke. Kuba ukuthi ngiyafa imali. Washintsha. Thwasa loyo ngoba abantu mina bangihlanganyela ngalento yokuthi angibe Maskandi yes ufuna ukuzwa lapho mina yes. Ngafika lapha kaGomede sahlangana noThwasa uThwasa wevele ecula ke esashaya ingomede. Hamba nephesheya. Duduzi washiya nobani ngikhombe. Lento nje ususegoli. Yeah uthi ngikhombe. Wena uthi washiya nobani lento. No sisuvumile mngoma. Yes. Asa ukhona kona ukuthi asemningi kakhulu kodwa ukhona omunye wabantu engamfica kuleso sikhathi esashisa engazwile yabo benokusebenzisana nababa uGumede kusho ukuthi baba nako ukuthi ukuthwasa mezihlalele beze ngithatha isigenci mina ngisidlala agcine sethi uThwasa ngeke ndoda ngeke kukhona into ethile ngawe bangihlanganyela ukuthi zama imizamo yokuthi wenze igospel ayibelokhu uzamsona uMaskandi ngase ngizama ngiqala lapho into yami yaqala lapho kahle hle ngalo ngenza ingoma ngayinye kusibusiso Mkhize yebo phela usale le gospel wena usibusiso Mkhize yashintsha lento uthela ishintsha khona khaqa kwabo uqala kwami ukwaziwa kodwa ngeke ngidla amandla abantu usisivumile mngoma noThwasa lekhansela uJola banesandla ekunginxenxeni ukuthi lento ngiyenze ngibe nesibindi sayo ngoba benginokuyisaba ngoba la gospel besibaningana siyigroup ngokwenza ukuthi kube lula ukuthi ngihambe nabahambayo le beyiphoqa ukuthi akube yimina ozimele lapha amandla ayo bengingenawo kodwa bangihlohla ngalendlela ukuthi kwathi wayiqale noThwasa wazama ukuvela ngoxhaso oluthile yalungile ngithe sengivele sengobahope nje sengiqalile ukubona ukuthi hayi abantu bayayizwa ngoba abantu baqale bayigxeka phela ngoba ngiqhamuke nomculo othe ukuhlukahluka manje abantu abaningi bewuqamba kambi abanye bewuqamba kahle ngabanga ngokuthi nje mangabe kusho ukuthi abawazi kumsebenzi wami ukubenza bawazi mfowethu ngoba vele mangakhuluma iqiniso vele mina ngiyithanda into eyodwa mawufika nento entsha ke sibone sifunde okusho vele into enentsha ke mawungakayazi into uzoyixeka uzozuyazi kuyima ubone ukuthi hayi umuntu ozokwenza uyazi umnini wayo ngayenza lento mfethu ngagcina ngibona ukuthi abantu sebeyangithanda ke sure noma bebengebaningi abanye besangabaza kodwa singagcina senginabo abantu engithi mangingena bengithande bethe leli vukane licula lento ithini yabo kuthe nje ngelinye ilanga mfethu angane ukuthi kwakwenziwani lapha kodwa kwakumasipala lapho workshop eMastebhisini abo bakuhleliwe lapha kubizwa abaculika abaserious ke mfethu ke abantu njengababona abangigqamela kwakwabanqobi yabe lapha nami ngiyobuka mangifika lapha
kube khona into ethi hayibo hambe uyocela nawe ungene ngangibotha abaculi ababe lapha ilaba babebiziwe bezokhokhelwa mina ngafuna ukuyovela yabona mfethu ngisaphinda ngitshela noma iliphi ivukani zishutheke ya musu ukufuna ukulokhu wacelelwa hambe uzishutheka kubantu abawu5 bazokugaba abawu3 kodwa abawu2 bazokunika lento ethuba lifunayo and wena udinga umuntu musu kunungabanaka umuntu ukukhulumisa ukuphoxa bese uya give up uyayazi nje into oyifunayo hey umuntu omdala lento engayenza ya ngenhlanhla lapha yana ngafica uDJ Oros omkhulu nje umiso Oros ngempela lo mjida ume kanje yafu cha hayi usho phela iOros yebo yeah ngabo nje uDJ Oros yes mawuyazi ngempela iOros iyonqo qo kuukuthi ke ngiyacabanga ukuthi ikhanda lithe kwancanyana bayisethi ungambona ukuthi yena imfethi lo mjida ngathi kwamothi umjida onjeni kwadla ukuthi lo mjida mfethu usezingeni eliphezulu ngokomsebenzi nawe ngangimsaba mfethu ngoba ngangihlezi ngizwa kuthiwa kuno DJ Oros ngizitshela ukuthi nje angeke ngikwazi ukufinyelela kuyena ngoba uyicabanga nejuice wena kaOros anginako lokho kodwa ngoba kwasokuthiwa uDJ ngathi nayi futhi sharp mase ngimbona lo mjida lo yeah ngicela mfethu kuyena ethimbeni lakhe athi lo mjida hayi mfethu hayi zokunika ingoma eyodwa zokunika mana la ngizokhuluma labantu lapha kwemic ungena la ushaya ingoma ungena ushaya ingoma eyodwa leyo oyifunayo akakwazi nanje uyakunika uzocela mfethu angazi nami ngizwe ngoba sengibuzisisa ukuthi uyena kwathi hayi na umuntu odila ne stage work nangiya bamkhomba hayi ngiye kulomjida ngifike ngizithobe mina mfethu nginenhlonipho iyona into yangicabanga ukuthi yangisiza ngicabanga ukuthi into yamshayisa ngonembeza indlela engafike ngamhlonipha ngayo fika lapha yamfethu akhulume nalabantu bakhe abangazi ke bona banandaba kodwa kushuthi ngenhlanhla kwakuyena wenamandla abamlalela la khona ngisho abasakazi kumnandi kuyalenji kumnandi nje kwakuyinto enkulu angisazi nokuthi kwakuyani banginikeza mfethu ithuba awesingene angena mfethu ngangena ngasho kanye kayiphi kamlongo methi we mama kanomthandazo wema kwabonakala ngabantu ukuthi ayikhona kwavele kwa abantu bakuculwa ke lapha abantu beyihlalele phansi meshe umuntu yasho ngenye ngevoice eleke ukuthi yasihlaba inqine yakwethu yasho kanye yathi mama kanomthandazo kwavele kwathi vembu abantu yathi mayithi jikelele kwavele kwathi nje kwanyakaza workshop ngathi ngibona izandla zithi yabona ngathi ngiyoyiqeda leyo ngoma leyo kwakunyakaza iworkshop yonke mfowethu nami ngangabelieve yabo kanti ngenhlanhla inhlanhla yami yabi sekutheni abantu abaningi ababezothamela umcimbi kwakwabantu ababe nokugcwala ngale la ngipromothela khona manje bala bona bajabulela ukuthi babone ivukani labo la kana babone lokujabula kwabo sokunginika impumelelo kulabo abangangazi ngawena kanjalo Tekusuka wabuya uOros wathi hayi ngeke ndoda ngeke phela labantu bayasukuma shaya yesibili ufuna uvuthela lesibili ngavele ngathi khululeka ngisekhona uyangibona woptana kwadla ukuthi ayidlisile vele kulezi zinto lapho vele workshop vele workshop ngagiya kathathu ngesikini sami ngagiya kathathu ngahlala kanti ukuthi nangenqina babangizwile phela lasho ngingedwa ngangihamba ngedwa mfethu ngangigqoka ivest lengwe elalilime ngangilithenga ngo40 rand lapha elokhuzani hayi ngeke ngisho igama lesitolo bazophinde bawuthela ngangilithengile netracksuit yami ngangiyithenge kwesinye futhi isitolo yayi u70 rand kodwa ke ngiyaxolisa ukusho iprice kodwa ke ngisuka khona ngenzela ukuthi nawe ozabalazayo ungacabanga ulahliwe isikhathi sithi balapha kodwa kwakho kulwa uze usuke la ukhona yes excela futhi la ukhona into ezokwenza ukuthi usuke akona ukuthi ufuna ukusuka into ezokwenza ukuthi usuke ukuthi uexcel mina ukuze ngicine ngiyumculi ngenzisisa kuloko engikwaziyo kuthe mangiqede nje mfethu ucula ke kwadla ukuthi nombani usethukile la ukuthi kanjani bani futhi nombani uyazibuza ukuthi bahube noma ukuthi ngaqeda lapha futhi ngasuka ngabonga kulomjida ngakuqhinga uhlala lapha phezulu ezihlweleni akazange ukuthi uma Mdudu Khoza athumele umuntu wathatha uDJ Oros lapha ya kuma VIPs beza naye umina ngasuka lapho ngaba isikhulu sokuqala ngqa
beza naye kumina wafika ukuthi wena mfana ubani ngamchazela ukuthi hayi mama mina ngusibusiso ngamkhize kanje Busisi ona usiyaliyela bawuphe wasethi yena awu hayi mfana hayi ngizoke ngikhulume nongizwe yeah base bebaningi ke abantu mina babengithembisa ngazitshela nje ukuthi umama babethi hayi vele hlala yenza hlezi kushiwo qede emva kwaloko ngilale kuse phinde kuse iphele inyanga sihlangane nomuntu sesihlangana endleleni athi mfowethu ngiyakhumbula asuka yabo luvela lingena ucingo ngeyila ngakomgqibelo angiyazi inamba ngilibambe hello athi hayi mina ungizwe umchunu ngiqale ayingithi mina qale mina angizwanga athi hayi ungizwe umchunu wena nje sawunasho belindele bese usayiphinda bhuti uthe methi wena nje yabuya ingqondo athi uyiphela nokuthi ekhandeni lami siqede le yanto ngakhohlwa ngoba yabo sengitshela ukuthi hayi sengiyoziphushela udakeni lwami yes ngavele kanje hayi uNkulunkulu unamandla asho kanje usho inhliziyo nawo ngaphimisa hawu unamanga wena ngangizitshela yabona kwaphimiseka ngangizitshela ukuthi uzosho inhliziyo ngicina ngishilo wavele wangihleka lo mbhemi wasithi hayi uma Mkhozi ungitshelile ngendaba yakho kanje kusuka kuleyo ngxoxoke angiphindanga ngashona phansi mhlawumbe bafuthi ungizwe umchunu mfethu ungizwe umchunu basebenzile bakithi mina la celebrity bami mfethu ngizalwe uma Mkhoza abantu abanesandla yabona uDJ Oros la ekhona umfowethu ngiyazi ukuthi into ezikanje bayazibuka ngiyaphakamisa ngiyabonga mfowethu ngoba ukube mhlawumbe akanginikanga ithuba lokuthi ngivezele yakho ukuze ngize ngibonwe yilaba abanye ngaba nje sike sibonaneke naye emcimbini eminingi ngoba uDJ Oros akusile abantu kazana abantu abathile obonge kubafice noma ikephi sike sibonane ngiqhubeke ngibonga namanje ngisabonga ngokuthi wanginikeza ithuba angisoze ngamkhohlwa mfowethu baningi abantu abangisebenze nabo kodwa sengisho nje labo kuyibona abayinzalo yempumelelo yami bese ngibuya ngiza kuyena ungizwe mfoka mchunu madoda hayi ngeke ichunu mina lo mbhemi ngisho angahlanya mangabe kuthiwa uyahlanya unjalo kuba huphe kodwa mina uyahlupha kodwa futhi angibukelanga phansi mina mfethu ngizwe wabona umculi kumina so ingakho nginalento yokuthi umoya wami nje uyamthanda ungamzonda mawuthanda nibanga into zenivela ngihlangana mina ngibona ubuNkulunkulu kungizwe bhuti omdala baba ngihleli nayo kanje bese ngiyakufonela bese ngithi yazi kunomuntu okanje bese wena uthatha ucingo ukholelwe kulokho engikushoyo ukuthi kuyikho kukhomba ukuthi lo ungizwe umculo mfethu unobuNkulunkulu uyaphila yabona kwesinye isikhathi mfethu ulimi lwethu alifani nenhliziyo yazi ukuthi mina ngangena la studio nginithuke nonke kodwa bese ungadinwa ngoba uzobe usensa inhliziyo yami kulonto ngiyisho kabi bese ngingene la ngingasho lutho hawu bese sihlekise bese uyangizonda uzwe ungizonda hayi ukuthi usense inhliziyo yami ngilento ethi mina wonke umuntu unesithunywa sakhe esimtshela ukuthi akangifuni lo uyakwazi ukumuzwa umuntu ongakufuni ekuhlekisa mfowethu yabona lo muntu bakude kumfunda abantu lo muntu uyaphila ukuphela unale language yakhe yakubo ungayingeni indaba language yomuntu phibheka ukuthi yena uyayiphila yini into ayishoyo ungizwe uyaphila ubufakazi baloko naku soba hope namhlanje ongizwe bayazi angeke ngize ngithule kodwa ngithule akuthule yena I know khona mfowethu mchunu ngoba ubonje bhuti umuntu abasakhuluma iqiniso ngongizwe mfethu ikakhulukazi kumaskandi inkandla uyisebenzele la muntu baningi abaculi basenkandla abaphume ngale ngaphansi kwalesa sandla mfethu baningi mina nginento ethi ungizwe wenze umculo omaskandi waba sezingeni ngoba ngisho idumo okuthiwa uzisusile noma isusile zona zizodwa idumo uyisusela lo maskandi bonke abantu ba concentrate kumaskandi lezi dube zisukela kumaskandi idube ezisuswe ungizwe zomculo izona ezenze sathatha amehlo ethu thina abalandeli abanje sawubuyisela kuphi kumaskandi sasa siyaqala ke siyolwa nathi siyojaja ngendlela esijaja ngayo kodwa umuntu okuyena owenze sanaka uye ethathela naye kwaba ngaphambili ke kwakhe ngoba newele lakhe futhi utshatha umfo wangobe ngizombonga
yize kuthatha ngimaze kamumva Oh yes. kushuthi ngobengivele ngimazi kodwa sengisho ngokuthi sazane nje Kuthiwa ngesingisi in person. yazi liyansizwa uqala ukungibona yangiphilela Wethu. thina umculo wangakithi eSouth Coast kuhle nje ukukhuluma iqiniso abantu begcwele ubunako kubandlululeka angazi ukuthi ubandlululeka kanjani kephi kodwa bowubone nje noma ngabe ukwazi ukubona ukuthi uma umculo waseSouth Coast bowuthathiswa kwento nje engazi ukuthi yona iyazanywa wafika umfoka Ngobe Mfowethu. wabhizi nami ngalendlela wakhombisa ukuthi ubona into angakaze ayibone noma into angayijwayele wangakufihla futhi lokho ngiyabonga la ukhona bhuti omdala ngibonga kakhulu ngoba Mfowethu. ngiyabona mina ukuthi kunephathi oyidlalile yabo nje kunengoma mina okuyiyona ekeyadla abantu ethi ngibe khona ngibe khona leyo ngoma leyo umuntu oyifake ebalazweni ngifuna ukukutshela okhosini utshata Makata sethu udla. ayifaka ngenkani ngabona nje ukuthi cha uyifaka ngenkani ke wayifaka kodwa kwacaca ukuthi emcimbini angisakwazi ukuhamba ngayiperformile isifunwa abantu ngoba ifakwe uba uyena mina ngiyazi abantu engibakoletayo mfethu ngiyamkoleta lo muntu ngimkoleta inhliziyo yami ngoba wakhombisa uthando lapho angisiyena ngokuba wakanongoma mina ngowale komzinto kodwa wasethi wangabheka ukuthi ngiphume ezweni elinjani wabheka ukuthi ngizanani siyabadinga abantu abanjengoNgobe ngoba omunye abantu abanenhliziyo eziphilayo so ngizama lento ukuthi ngingawadla amandla omuntu Tawadliwa amandla omuntu kwaZulu. bobabili bukuba nomsebenzi abawudlalile kumina mfowethu benze eSouth Coast kwakhona abantu abanakekayo yabona manje hayi wonke uthukela malifuna ukushaya mina kanti bafana kaluJazz ngitheni Awuthathe ithathe futhi omdala. Ake silwe nabo manje. Sala. kukhona bathi sengafa mina kukhona bathi sekukhona bathi sengafa mina ngithi khululeka ngisekhona welele ngithi khululeka ngisekhona welele kabuya ngathi Sala. Awusikale esandleni bafowethu. ngithi wena ovakashele ekhaya lami webabo we oh lo ngithi wena ovakashele ekhaya lami wema ngiyafika uncikele hey uncikeleni we mfana ngithi wena ovakashele ekhaya lami webabo we oh my babu usufuna nemacameroni we Yahlala la. usufuna nemacameroni babu so ufuna nemacameroni wema so ufuna nemacameroni wema kabuye ngathi Abahu. Ngiyokhala izihlwele awuyokhala izihlwele mangena mina awuyokhala izihlwele angiyakutshela ngiyokhala izihlwele awuthatha nanto kodwa lishonqa intotho babo awuthatha nanto kodwa lishonqa intotho my babo Tata nanto kodwa awuzwa in DJ Sala.
awuzo izontwesu kude bafananizana izontwesu kude wanizwana alela ngizontwesu kude bafananizana izontwesu kude wanizwana akuphuka bahuphe awadoda yakwethu ngizontwesu kodo ayuko toltholeni nina ila ngisuka khona ke la Yomuntu omdala. Uyayizwa umusic. ngithenga ngithi nke ngoba vele Uzavulele. sengenzela nokuthi bazi ukuthi asihlali nengane Uzobe nesihlalo sithole usuku. Silande isiphukhe insizwa sizobheka. Kabuhlungu. Imaka kabuhlungu. Yazi ukuthi Wathembisa njalo bhuti omdala. ngisuke manje kwadla ukuthi ungithola ngisendleleni. Kodwa ngoba angisuki. Sengisizwe ukuthi inkabi yami ihlezi isebhuthini. Mangibuya la ngoba ngisazobuya. Ngizobuya nje sizodlala. Lapho kakuxoxwa. Phuma inqondo. Hayi bese ngiphuma inqondo. Uqhuma ingila. Ingilo. Yebo, ingilo. Yebo. Ngoba manje ngiyabona ukuthi ngiyakukoleta. Mina ngithanda umculo. Yabo. Hayi. Afowethu umphela ndaba lena. #phazamisa. Hlezi nobahuphe. The one and only. Amabhene enyawo afowethu awasume mengenyawo. Kujuma izandla kujuma ihlombe kujuma izandla kujuma ihlombe. Injalo nje. Asabe eqhawula kwethu. Awu solile madoda. Sipha ngomhluzi wena. Abalandeli bomculo ngiyabamukela yebo. Yebo. Ayacula le. Naloko konye. Nginkinga. Abalandeli bomculo ngiyabamukela yebo yeye. Ish. Yebo. Naloko konye. Ay. Insizwa zonke ngiyazamukela yebo. Anise Afrika. Abakholwayo bonke ngiyabamukela yebo. Soma. Idakwa. Awuphuthu wenzani nazo ngiyasemukela. Idakwa nazo ngiyazamukela yebo. Yebo. Soma. Yima ngiphinde. Idakwa nazo ngiyazamukela yebo yeye. Soma. Ngishaye kanjena ke mangisuke kwenzekile Nkosi yami. Hayi buja ayikhona sikhala enhlizweni. Ake sizobalanda phela sibalande phela. Oh, hey. Album entsha abafowethu ka 2026. 26 album baba 2026 baba. Yima ngithini kambe? Ithi ngizobalanda. Yabo phela ngibhembe lihle ke mina elithandayo. Uthe wayimisela. Uthi ubhembe uyimisela asamba wethu. Angisukale namadoda wela mafena nyawo bafethu Sho mina ngisukale namadoda wela mafena nyawo bafethu mina ngisukale namadoda wela mafena nyawo bafethu mina ngithunyiwe ngisolanda bamila mina ngithunyiwe bafemu engisolanda bamila asambe Ngisobalanda siyayisikale kanje mangithanda Yobutho omdala
khona ingoma recently ekuyaphuma lapha kuzoxhumana uyicula nentokazi nentsha zasemlazi ithini yangoma sikuyiphile ithini yangoma bathi iphuma izolo ebusuku oh isiphumile le ngoma inzima kakhulu ithi hey wena hey buka phela ayikoda le ngoma ayisebenzisi nawe kodwa mangisuke ngiyingedwa nje ngoba ngenzela ukuthi ube ne-ID hamba uye ku YouTube ayinzima kakhulu hey wena hey wena hey wena hey wena ngoba kanjani sabo sathane uzonqoba kanjani uzosabo sathane hey wena hey wena awu hey wena ahuphe ngisaphezulu weyingane ngazozithuka ayofika abanini bayo bazoyicula khona la mina kanti ngiyanini hey no hayi umuntu mntafuna solenza icebo azi ukuthi MC ongihleka hayi kodwa uMC phela asuka manje semcimbini bona basifakayo laba so ke ngangididekanga uMC hawu yini nani ngeke haweya Mfuthu uthunyeke mina kulungile mfuthu omdala 3 questions uyayazi imbuzo lemkhaya emthatha ngithi 3 questions lembuzo emthatha yokugcina imbuzo nje engahlelelwe mawukuthi uyazi ukuthi noma ianswer mungenawo uyasho cha ikhumalo udlula imbuzo elula 3 questions engahlelelwe right yebo uyayazi but asiqaleni ke question number 1 right ngilalela umkhomazi ungaphansi kwayiphi idistrict noma ngaphansi kwayiphi idistrict eMkhomazi singaphansi kogu district ngangcina kanjalo usho ugcina kanjalo impendulo enjani ke le kulungile eNingizimu Afrika asazi ke umkhomazi ogcwala ngomoya ngabe ngaphansi kwayiphi district asithemba ubusha ekhona ngaphansi kogu right iliphi iqembu okay asiqale la qala mbuzo number 2 question number 2 yiphi le ndawo noma ke angithi eMkhomazi sithi kuphi sithi iwela amabhenanyawo ngithi sidlalisa kanjalo masithi ke kwafela ubala sikhuluma ngayiphi indawo siteketisa iphi indawo lapho kwafela ubala question number 2 ibo awulabaleka ke ekhanda lekhaya angithi unongoma esehlala Nkosi kalongoma yayi kwela kithi kwela hayi futhi awudluli legama ngilijwayele kodwa ukuthi maseliqhamuka kanje hawu kutshela usho libadlalisa awuthi ngisho ucishe ngasho tobani kulungile uzobamba usocishe ngasho kwafela ubala yini kubambe okay question number 3 kuneqembu elaqopha umlando kuma skant elaba nabaculi abayisikhombisa emlandweni lakhipha ialbum ngabe liphi lelo qembu iqembu likaMaskandi elakwazi ukuhlanganisa amaciko ahlukahlukene ayisikhombisa lakhipha ialbum ithina amabhenanyawo manje ulolani nami hayi ukuthi bengicabanga ukuthi uzothi cha angazi mina uzositshela babukeli ukhethe ngo hayi thina mfana ithina ngilandisa kancane ngibani wahlanganisela iqembu kwenza ngalani awusibuyisela kancane bude mva sesihamba nje umuntu omdala uyabona le yamabhenanyawo nokuhlanganiswa yahlanga kanjani mfethu sasiza insizwa nje sibaningi sure yabona kusho ukuthi
umuntu owakha amabhenanyawo owa decide ukuthi ake sihlangane ndawonye. Yes. Kunensizwa yakanxele. Yes. Eyasihlanganisa owaye umphathi wamantshontsho. Oh yes. Nginendondo nje yamantshontsho Yes. engangiyithole kuleyo nsizwa. Eyakanxele leyo nsizwa. Yes. Yona ke eyifounder Oh. yamabhenanyawo. Yabona. Yabona abaculi bendawo yangapha eMkhomazi benamandla. Yasibuka ukuthi mangathi uyabahlanganisa benza iziginci live nje baculi kungaphuma into enkulu. Noma ke yabo lento yasiza kakhulu ngoba yaba impumelelo. Amabhenanyawo abesezalwa lapho ke negama elithi amabhenanyawo la bese liqanjwa lapho liqanjwa ubaba uphuze Khemisi. Oh yes. Yes. Ngoba babe nawo ukuzibiza ngamabhenanyawo bona njengoba nje babe nokhethani. Yes. Baselithatha legama sathi masingathi samabhenanyawo njengoba vele ingoma yangakithi mawusina thina ngakithi uyadluleka amabhenanyawo. Sabe sesilithatha legama wasilacutshungula nokuthi laqhamuka ngomuntu esimthatha njengedlozi lethu kumaskandi omdala okuyena owaba umhlahlandlela ukuthi sinathi sijoyine sibukela kuyena. Sayisithi ayalithatha legama saliphasisa. Emva kokuliphasisa sasiqanjwa lona wasumfoka Nxele eyayithatha lento eyayenza yaphila sase siyobhekana nothukela. Oh. Sibhekana nothukela kumantshontsho la gqama khona kamabhenanyawo nje bengaphindanga ngashona phansi nje phela sagqama ngokuthi sashaya uthukela alikasishayike namanje sagcina lishawe yithini. Ube kuceda ungagwazanga. Nami vele bangishaya bethola ishini Lapho lokho no 7 idlala iginci no 7 kabhlungu sidlalwa kabhlungu. So ngashiyana nje zona izandla kodwa ukudlala kwesiginci into esiyenzayo leyo siyenza nje iziginci sizidlala nje kabhlungu ngakithi. Siyazibambela siphathisi. Ngeke ngikwazi ke ukuthi ngimgxeke umuntu ongasidlala isiginci ngoba abanye bangangizwa kabi athi ayazi uba ubheke bese beyoma ngathi lapha ya ngoba na akunjalo. Mina angihlekisi ngomunye umuntu. Isiginci nje into ongayifunda nawe. Zikhona ngisho izikole zeziginci bawungakwazi ukudlala isiginci wena ufuna ukusidlala hayi ukuthi ngoba kuukuthi sokubukiswa ngawo cha wena awuthandi ukwenza njani ukusidlala. So ke angeke enye into ke bafowethu uma wenza into zincome la emhlabeni siyadayisa. Ngisho umuntu edayisa mfowethu amafruit abolile umfica ememeza kodwa ethi ama-fruit right angapha angala atha right yabo atha right. So ubona wena kuplastic wakho mesenyutha lo muntu kade memeza kahle kanga udayisela ebhedini. So la sikwimarket siyadayisa. Uma into yami nesiginci phakathi ngizosincoma isiginci sami ngithi cha isiginci sami siyashawa and mina isiginci ngiyasishaya. Mangabe wena usishaya isiginci ncoma nawe uthi yabo umuntu mengasishaya isiginci ngadideki ngizokulalela ngoba nawe kuzophoqa ukuthi ungilalele ngesiginci sami. So please ayingadakelwana. Bengazi ke futhi usapha futhi omdala album yakhe ikhona ithini into album ngizobalanda siyazi manje sekhona izinkundla zokuxhumana kanjani ngabuka nje ukuthi hey futhi omdala obekusekhona ama CD iworkshop isivala ithulu thedu awungabe safa imali lapha yabona kube kusakhona ama CD noma kusaya le online ayikabi nalamandla enawo khuleka ngabe ngisiguli ngabe imali ngabe namanje uyangisaba ngabe ngiyabolekisa ngabe ngumashonisa nje ufuna imali ngozi ngoma imali abantu babuye nayo emuva manje abantu bahamba nemali kodwa ke ikhona into engiyithandayo kubantu bakithi mfowethu sithe masiveza lento ya online mfowethu bangayibukela phansi noma zikhona insizwe ezaba oJesu zayifela lento zasifundisa yabo. Siyabonga bafethu nina nithena sukuma nasikhombisa ukuthi kwenziwa kanjani. Ngeke ngibala amagama abantu kodwa engakusho nje kuwena owakwazi ukuyofundisa omunye ngalento ya online stores wahamba yoyenza namanje ukwazi ukondla umndeni wakhe through leyo nto leyo. Ngiyakubonga la ukhona ngoba nami ngiyifunda kwabanye lento ngiyayibona iyasebenza. Bese ngibonga nemphakathi wakithi ngokuthanda ukufunda ongathi nje hayi lento asiyazi asiyingeni bayazama abantu and siyabona umsebenzi wethu
uyathengwa kakhulu ezitolo lezi online stores. Siyabonga kakhulu bafethu niqhubeke ningaphela amandla and ngiyacela niyidlale bafethu le album ku YouTube nakwezinye izitolo imnandi. Mina ngeke ngize ngikukhiphele umchamo nasikhathi sokudlala. Hey kodwa yakwetha. Sengiphethe. Hawu kusho mina ngani? Kusho mina ngani? Hawu uyamuzwa ufuna ungidayisa athi akushongo wena. Mina ngithi lalelani yabo umule album yami ngeke uyidlule ingoma ngoba angeke ngize ukuculele inzululwane awuculela umchamo umchamo le ingene kanjalo ukuthi uyicula into ethe phecelezi bengichazile lokho eyami into yamsana nokubhayiza mangabe umuntu straight noma straight cha wozofunda ukubhayiza ngiyafundisa udomdala bekumnandi sindawonye siyathobeka kakhulu bafethu ikwenze kwenzeke sikubambe ngobhongwane mntaka baba siyabonga sesithemba ukuthi kokuzayo sesofona nawe wena Khumalo sishane ni podcast yethu because kunale esayihlela mina nawe ukuthi sifisa bekhona ama baking sibihlale nezinsimbi kube mnandi and ngangabona nale oyenze studio kanye nale ngoma entsha na ngathanda sishaye live is either singashaya ngaphandle we studio noma ngaphakathi we studio but ngiyafisa udomdala si arrange leyo anytime nje kungekudala sibanike isiqephe esisha ngiyabazi ke bazongilandela kasebethi nasithembisa nabo uleka mfethu Maduze ngizofika nethimba la siyenze lento ihluke kancane ngoba ngiyayithanda lento and ngiyazi bakhona nabanye uzakwethu abazoyithanda beze bazoyenza igcine kuyinto ngempela ekuphoqa ukuthi awusakwazi ukuphumula uyayenza lento ngoba le ngayithanda usaqhamuka neplan yayo kwaba ukuthi manje ngixakekile nami ngendlela engixake ngayo kodwa kuyangijabulisa mfethu ukuba la sibonge nobekezelo lwakho njengoba abanye bayaduba umuntu mayebona mfethu ungeze intweni yakhe kungenzeki ngaleso sikhathi uvela acabanga ukuthi manje wena kusho ukuthi awuthandi yena kana kunjalo nganizakithi mina nombanike ungidinga intweni yakho ngizofika kodwa kungakenzeki ngisaxakekile ngicela ungibekezelele ngasuke ngasebenza kusanesikhathi so sengidumile ngidumile utawungeke athi 100% usinika 1% mfowethu sihlalile nawe 100% ishow yethu kuhamba kanjani ujabulile kuba nathi usiceka phi mfethu ngijabule lokwangempela hayi mfethu ngiyinika 100 siyabonga 1 nje mfethu noma ngibonga wena hayi nginika mfethu 100 nginika mfethu 1 mfethu isikhathi esiningi abantu esihlala nabo entweni kanje abanye uyabona ukuthi umuntu akayenza into ngenhliziyo uyenza ngokuthi uyifundile ezinye izinto mfethu azidingi ipain zidinga ukuthi umbathisiwe leyo nto uyabonakala ukuthi le eyakhe isegazini sibonge nethimba lakho mfethu nethimba elinesmile elikwazi ukudlala abanye bazokuthi nje makwa contemporary ngakuyena sokuyaliwa sokufanele abone ukwenza njani so ithimba lakho mfethu liyaphila liyazi ukuthi sabafana la sikhululekile siyadlala bafethu niqhubeke nibamsana nale ndoda siyanithanda ngani zakithi mina ke ngiyengize la bengakazi ukuthi benginganakithi ngiyengize ngiyazi vele ukuthi ni abantu abaright ngiyanazi isidalo ngiyonitshela mase nishintsha nginithuke futhi bese ke sibone lapho senza njani bye South Africa siyabonga umuntu omdala ube njalo nesilo so nithulele sisilandela uba ubheke esemdedele ngiyabuya ngiza live noma kanjani thank you bye